Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sikulethela zona indaba efika ngaso ke isikhathi ubaba ke omdala ke usehlangabezane nezimbila zethutha ngesikhathi ke ekade ke efuna ke ukukhuluma ngaye lapha na ke uMax ke umfo kaMakhanya. uMax ke abangesapholisa ke wona ke amaseko bese imphendula yena ke lo baba ke omdala ke obegqoke izimpahla zayo ke lapha na ke iIFP mbukeli. Nansi ke ivideo yakhe ke uMax ke umfo kaMakhanya ekhwela ke edilika eshiya ke angalazi kuyena ke lapha na ke ubaba ke omdala ke esibona sengathi ke uhamba nalo ke iqembu layo ke lapha na ke iIFP mbukeli. Nansi ke ivideo kaMax ke umfo kaMakhanya. Siyabonga. Wenkathi mfana wena usidinyana nje ufana nalo umfana waMakhanya izilima nje. Ubani futhi manje lo mkhanxala lo? Wena Qhuqhembethe uthini kahle kahle wena? Nobuso engathi ididi libhosha. Ufuna ukuthini mthetho wakho wena? Fosek Qhuqhembethe kade nenkatha yamasemba. Ake sishaye izandla ke sibonge imeya lapha eMkhanya kude. Kade ine birthday kade izalwa Nkosi yami. I think yesterday yavele yenza isiphihli sento laphana yathenga ama food parcel more than 100 families. Sikhuluma ngomuntu oyimeya lapha eMkhanya kude kuyiwadi yakhe njalo kuphethe inkatha yena uyi-ANC. Ukwazi ukusuka kwi-ANC aye la kuphethe khona inkatha kuyiwadi yakhe afike athenga ama food parcel ama-families more than 100 azolala edlile inyanga yonke ngoba mawuwabuka nalama food parcel khona amafutha laphana o2 liter khona o5 kg bama braai pack khona impuphu o10 kg nama rice. Uyabona nje ukuthi ukudla okusile lokho akona nje amasimba. Ake sishayele izandla ke ngeke ngibize ngegama kodwa imeya lapha eMkhanya kude ingaphansi kwe-ANC kodwa iwadi la ehlala khona iwadi ephethwe inkatha. Isuka izokwenza into ehlula inkatha, izothengela abantu ama food parcel abantu abahlwempu. Ake sishayele izandla leya meya leyana bakwethu uma ngabe abantu benza kahle asingokuthi bayiliphi iqembu. Uma ngabe nje benza kahle kwafinyelela kithi singoMakhanya kumele siphakamise izenzo ezinhle sibashayele izandla abantu abenza kahle. Ake sibonge ithuba niliyeke nje ididi lokubhosha leli engilistitche lana into enobuso obunuka amasimba ububuka nje ubuso balenja lengistitchile buyinukela uthuvi ubhekile nje kade uyatha